yes. Mhlambe la eminyangweni umuntu owenzani ngeke ngizwe kukhulunywa kuthiwa ama-pediatrician and leli gama nutrition amagama amakhulu la yini pediatrician kwenziwani? So i-pediatrician udokotela weingane, simply put udokotela weingane. So nakhona you follow a similar route, you're a medical school, internship, community service. 8 years. Bese you are specializer. Uphinde futhi? Yeah, umthambo wengane vela utholakala kanti. Ngicabanga ukuthi ukufuna umthambo wengane. Yebo. Yeah, siyajabula ukuthola ithuba elifana naleli ngoba abantwana njengoba nje kuneyinkinga eziningi khona nalento ekuthiwa yi-Down syndrome. Abazali abaningi ke phela ingane mayiqala nje izalwa awuyiboni ukuthi kuzoba yini ehlangabezana nayo. Uyothi uyezwa ingane sekuthiwa ine-Down syndrome. Mhlambe mawungasibeka nje esithombeni iyini le Down syndrome? Okay, so i-Down syndrome isifo esihambiselana nama-genes noma nofuzo. Okay. So wonke umuntu unento ekuthiwa ama-chromosomes. Okuyiyona nto engathi incwadi ephethe ama-genes noma ufuzo phakathi. Ngiyakuzwa. Okay, so umuntu nomuntu unama-chromosomes awu-46. 23 uthola kumama, 23 uthola kubaba. Kuyalingana? Kuyalingana. Kuyayivelaphi lento yokungalingani? Asazi kodwa kuyalingana. So wonke umuntu une-pair all the way from 1 to 23 bese kuba u-46 in total. So ma une-Down syndrome ke kusho ukuthi lapha ku number 21 una extra. So instead of ukuthi ube na 2 or 21 abawu2 or 21 abawu3. Yes. Manje maningi ngibengizwa ukuthi ukababa ukamama lo wesi3 usuqhamuka kuba. So it's either phakathi kweqanda ne-sperm khona ofike no2. Ugadle kakhulu. Nabantu abachathayo Judy ngeke Angisazi ngokuchaza. Angisazi ngokuchaza. Ukuchaza sithande ey'nganeni kodwa ke akuhambiselani ne-Down syndrome. Absolutely cha. Ngiyabonga ukuthi uzungicacisa. Phela ngizwe sethi makukhona ugadle kakhulu manje emakhazi yashesha ukuthi ngiyachatha mina. Seyitshathi ngokuchaza. Yeah, so kwi-Down syndrome ke sike sisho ukuthi noma imuphi umuntu wesifazane okhulelwe angaba nayo ingane ene-Down syndrome. So kodwa masixwayisa umphakathi sithi ma-extremes of ages either too young or too old. Because before kwakuthiwa hayi ma umdala kuphela. Kodwa any woman angathi mayikhulelwe azale ingane ene-Down syndrome but ema-risk kakhulu kwi-teenage pregnancy. Or from the age of 35, we say, oh, mama, they must start screening. And if it's possible to avoid the pregnancy from there on, that's what we advise. Ngoba risk ngapha ka 35. Uzani bafowethu uzani. Kodwa ke no baba sheshe bashade yabona ukuze sizosheshe isiqele.